Nifanye unokumangalisayo nilungise emdeni kube right unokumangalisayo. Nifake nabantwana emhlelweni zona lezo bantu. Ningabi semuva ngesilabhasi manje. Ngiyangishwa. Menza lishwa zodwa phela ngiqinisile. Nizahamba ngayena likhoviso neli. Bakithathi kathi unxibe lo. Nitshela inxibo wami bathu. Kwezozinika abaprofeti. Aja kwekhansi. Esmeta. Watch out. Milana nabatala ngamakhala kantono ukukhomba libancane nalo njalo irikita mina. Ngisho ukuthi ngithini. Manje alishashata ngiqinisile. Hayi kulungile bafana bamgogo udlala la ngitsho ungazaba ke wena. Damn it man. Hayi ngiyabonga batala bomntana.